Greetings molweni, sanibonani siphinde sinamukeleke kolunye uhlelo oluyingqayizivele. This is a Durban Network and I am your host Sabelo. Insizwa le kaNdabase phansi emkhomazi bathi ubhixabhixa isokweni ngenasici intombi zimqabule ekseni ntambama ziyamdunisela wenganza kwethu sila eThekwini kwelika Banana. Namhlanje ke sinensizwa la uButhelezi ujwayele ukusivakashela ke is the president and the leader of the PRM. Ayazana nama elections ave kuzoba busy. Insizwa kaButhelezi siyamukela studio. Sanibona Sabelo ku Durban Network nabalaleli bethu isiteshi sethu studio sethu la esikhuluma khona sikhululeke kungashiwo ukuthi akufanele nikusho ukuthi sikhuluma nje ninikeza iscript ukuthi khulumani ini ningakhulumi sikhuluma intando kaJehova nje obinjalo mfowethu. Kuningi osekwenzekile since sagcina ukuba sonke la e-studio. Kube no Sonia sesibe no Helen Zila abathi bafuna ukuphatha iJoburg. Kuningi abasebenzi ko Transnet bayakhala bafuna ukuqashwa ngendlela eqondile. Kuningi isiphithiphithi sikhona kodwa nje mhlawumbe ake siqale lapha kwisona ukuthi inkulumo ethule umongameli eyithulela eSouth Africa uyizwe kanjani? Thina njenge People's Revolutionary Movement EPRM kamveli iqali uJehova umnini mandla wonke ubaba wethu wasemazulwini wadala amazulu nomhlaba nawo konke okukhona silalelile ke isona sashathi ayisona ngempela sona ngoba sikhohliswa nje noma sibuka izinto zavele zaqondana kwathi State of the Nation address base bathanda ukuyigcizelela ngokuthi sona ngabe nanoni kaze sona ngempela sona kumdali kodwa futhi uzosilekelela silungisa simzwile baba Cyril Ramaphosa yes khuluma okungelona iqiniso okusiphathe kabi kunabo konke akukhulumile iloko ukuthi irandi linamandla kunedola uma irandi linamandla kunedola yingani pho engayakho imisebenzi angithi nasikholelwa emathubeni emisebenzi sikholela emisebenzini ukuthi uhulumeni angayakha imisebenzi bese ebiza abantu yes ukuthi abayirane leyo msebenzi bese beqasha abantu kunama students amaningi aqedile kunodokotela abaningi abahlaze emakhaya mawakha izibhedlela wenza imisebenzi yodokotela yes bese kuba khona no nurse no sister nezisebenzi zasesibhedlela bahlezi odokotela mawakha izikole wenza imisebenzi ingakho sithi thina asikhuluma ngamathuba lokuthi uzokwenza amathuba bese thi irandi linamandla kunedola idola elixhasa iUnited Nations uthi irandi ngeke likwenze lokho uthi irandi mfoka Buthelezi yebo uthi linamandla noma uthi lithe ukwenza kancane esimweni elisuka kusona ngaso khumbula ukuthi irandi kade lu 18 rand maqhathaniswa nedola right now lu 16 rand awuphinda umlalele uthi rand is doing better than the dollar uyini lokho kuthini akasho ukuthi irand has improved from the dollar uthi is doing better than the dollar usho njalo mhlawumbe ake sibheke ukuthi nalo idola lilodwa khona imali zethu ziqhathaniswa nalo kodwa nalo lately liya struggle okushuthi nalo ukukhula mhlawumbe elinenkinga mhlawumbe ave qhathanisa ngokuthi right now irand liyakhula whereas idola lingakhuli angiphiki ukuthi idola kukhona amanye amazwe ikakhulukazi lawa se North East Africa endaweni ebizwa ngokuthiwa ise Middle East la
elingakwazi ukuthi libe likhulu nakhona angikho lapho ngila ekhaya kithi yes ukuthi asingatshelwa amanga kuthiwa irand is performing better than the dollar no awukwazi ngisho uTrump enza amaphutha mangaka angithi thina kukhona esikuthandayo kuTrump kodwa futhi kuningi esingakuthandi ngaye yes siyamthanda ngoba uyakholwa kuningi esingakuthandi ngaye ngoba lokukholwa kwakhe ngithanda ngokuthi uyakholwa yes mayimile ethi babili abantu emhlabeni owesilisa nowesifazane hawu sithina sishaya izandla kodwa mayisenza amaphutha okuhamba ebulala abantwana bakaJehova ethumela izingane ezinye ukuthi ihlasela amanye amazwe asithandi izimpi ezingenamqondo yes naye ayoyisola ngazo ngelinye ilanga yes asamsani ke naye lapha sesithi use wrong yes asithanda ukuthi etswinye amanye amazwe ehlasele amanye amazwe ngenhloso yokuthatha obanye opresident abafisa ukuthi bephile ngendlela yabo yes engawini abantu inhliziyo ukuthi bebakhiphe labo president ehambe yobabopha ezweni lakhe yes hayi nase izikhungweni ezifanele ezweni lakhe enze izwe lakhe uhulumeni wamazwe esabisa amanye amazwe so iloko esibe singakuthanda ngasithi hayi ubuye ebesidom stupid kodwa mayethi abantu bokufika ezweni lakhe akabadingi njengoba nathi siyiPRM sasho kusaba nomba kuthiwa iyahlanya lenhlangano 2015 iyahlanya lenhlangano ithi abafuni obhudu bethu becabanga ukuthi sikhuluma ngabantu abamnyama kuphela masikhuluma abantu bokufika kanti sikhuluma nangama China sikhuluma nangabelungu yes sikhuluma nangamaSulumane ayizingenelayo la eSouth Africa abantu basuke becabange ukuthi kungena abantu baseAfrika kuphela kungena bonke abantu ngamabhanoyi nani kungena bonke abantu ake ngize sibonelo nje baphume kanjani abantu baseSouth Africa labazobofika eUkraine noma eRussia bengabanjwanga la it's because kulula ukungena nokuphuma eSouth Africa angisho ukuthi ngifuna ukuthini ngalento eyenzekile beyotrainer eRussia eUkraine bengaziwa beze baziwa ngoba sebekhalaza bona but njengane PRM nini stand seni sithini ngoba inkulumo phela seyiqhamukile ukuthi kwathathwa abantu for another purpose for which mase befika lapha they are serving the other purpose bathathwa bazi ukuthi they were going to be trained ukuthi babe nama skills earmy all of a sudden kanti bayolwa impi eRussia neUkraine sithini stand seni was it a right or wrong move indaba yalabo bantu ababathatha nabo abenza izivumelano nabo bangabatshela abazali babo namakhosikazi abo bangasitshela thina la eSouth Africa kwaba izinto zabo bebezoyizizuzela bona ukube abahlangabezanga nezinkinga uma belapha behlangabezana nezinkinga bayekile ukubhekana nobudoda nobutsizwa ukuthi emene njengale ukuthi mhlawumbe asifanani ngiyokumela kuze kudlule lokho ngoba even utrainer any training that has to do noma enokwenza nezinto zokudubula any training ingozi yes ingozi uma manje bona besesenkingeni sebetshengisa ukuba abafana haya kuba amadoda ukwabo lokho akuhlangene nePRM kodwa kusizile thina njengePRM nabantu base South Africa ukusitshengisa ukuthi umthetho la eSouth Africa ulula kangakanani
ukuthi uyaphuma uyangena ngoba baphumile bangena basebebuyiswa but ngeimali zethu manje bahambe ngeimali zabo sebebuyiswa ngeimali zethu manje. But kunenhlangano aba-associate nabo ukuthi iyona eyaba recruiter la ukuthi mabefika le bazotrainela ubusosha so that when they come back they would serve certain structures of security within that organization. Suddenly they find themselves in the heart of Ukraine, in Donbass, fighting the wars that they don't even know. Uthini wena ithini umbono wakho ngale nhlangano ekuyiyona elidela ukuthi ibase lapha ekubeni bayolwa izimpi. Ngila njenge People's Revolutionary Movement president. Manje mawuthi ngithini mina kuzoba bukhona ngicela ukukhuluma ukuthi thina njenge PRM sithini. Yes. Angifuni ukuthi i-decision ye-PRM kube sengathi i-decision yami. Yes. Asinandaba. Angithi thina samsana le constitution unconstitutional ese South Africa. Asamsana nayo. So asikwazi ukugxeka abantu nabo aba-undermine le constitution. Ngoba vele ayikho. Asamsana nayo idedela abantu bengena noma kanjani eSouth Africa. So asinandaba angakezwe wako ukuthi ekugcineni ithini inhlangano lo othi ba association nayo nanokuthi yipi. Ngiyezwa nje kuthiwa bebezogada kodwa ngakayizwa yona ikuvuma lokho. Mzukwane ikuvuma lokho mhlambe siyophinda futhi sikhulume njenge PRM kodwa sithe asinendaba. This ungodly constitution kuthini is unconstitutional. Asamsani nayo. Yonke hayi ukuthi chapter 2 section 15 no ama human rights. Yes. Hayi ukuthi lokho kuphela about land issue. Yonke asamsani nayo from i-preamble. Yes. Kuzo kuyogcina kuma appendixes hayi constitution. Yes. Thina ngokwethu sifisa kabi ukuthi kube khona indlela uJehova angasiza ngayo izwe hayi ukuthi kube necessarily iPRM. Yes. uJehova angasiza ngayo izwe ukuthi livuleleke ishintshwe le constitution from a preamble ukuthi nje the land belongs to all who live in it ngashiwi ownership who owns that land ebelonga kuwo wonke umuntu then who's the owner hayi issue phela kuthini ukuthi iqala nje ithi the land belongs to all who live in it united in diversity iqhubeka. Yes. Who are the owners? Kodwa ngeke ube owner kwamanye amazwe angekho eSouth Africa ngeke ube owner ungahlali kulawo mazwe. Thina asina owner noma ungenayo ukuthi hayi bonke abantu bayabelonga so nami ngiyabelonga ingakho kunje. So akho mthetho la akho mthetho sisekelo asisekelwe ngalutho izwe lethu ayikho into esisekelile ngoba sonke siyabelonga. Ofika izolo ofika namhlanje ongena nje ngamanje nawe uzobelonga. Yabo mina ngizalwa kaButhelezi ubaba nomama. Yes. Ngibelonga kaButhelezi. Ubaba nomama unomuzi angu-own lo muzi u-owner ubaba nomama wami ongizalayo mina I belong until bona beze bethi sokowakho lo muzi then I will own. Yebo. Thina sinama ID njengonombalo ne-ID yofike la evele mawuthi uyasibheka kwalokho uzane kwa Home Affairs sinama ID afanayo kokho la kuthiwa ama South Africans and Africans are the owners. Siyabelonga nje sonke. So asinandaba ke mabe abantu bebe undermine naleyo nhlangano okhuluma ngayo undermine asinendaba ukuthi kufanele kulungiswe. Ziyasiza futhi lezi zinto ngoba sivule abantu amehlo. Yes. Sivule abantu amehlo ukuthi hey la abantu base South Africa banazwe. Abantu base South Africa bayihlalele. Abantu base South Africa abanamasosha. Yes. Hayi ngoba abantu bengafisi kuba amasosha ngoba behlulekiswa. Ukhona ucommand ekuthiwa lo khona njengamanje uminister Moshekh khona command umama Moshekh commandant uyakwazi
engaba commander engekeze ecommande ngisho security. Ake sithi lapho nje sibuka ukuthi eyikhathini vele idlule ka ANC isetshenziswe kakhulu i-cadre deployment whereby you'd find ukuthi kuzofakwa umuntu on a certain portfolio irregardless or irrespective ukuthi unaso iskill saleyo nto unayo iclue yaleyo nto. Of lately nje ku-GNU, if we may put it to a light, Snow-Gaten Mackenzie or PA who is in sport, art and culture. He doesn't know anything with sport. Noma ekhuluma nje sound clueless. Uyabona ukuthi hayi lo muntu akazi lutho ngale. Kuyingozi kangakanani ukudeploya abantu kuma critical positions abangazi lutho ngabo ngoba naku ufuna ukuserve your political purpose. ANC yayizenzela izinto zayo ngendlela yayo. Nami ngangike ngaba ilunga la lika Khongolose. Ngangiyithanda ngifuna uqamba amanga. Ngangiyithembile. Kodwa bandla yangiphoxa ngingengedwa sababaningi. I-cadre deployment sasicabanga nami ngangicabanga ukuthi kwakuzoba into ezosiza. Kanti kwakuyizoba yinto yabangani abahlangana emakhoneni. Kungabi ukusizizwe. Kodwa kuba yindlela zokubulalizwe. Gaten Mackenzie. Yabona Gaten Mackenzie kufanele ngabe eminyangweni okungenani ethintana nokuhlunyaliswa kwezimilo emajele. Yes. Ngoba ila akhulela khona. That's where he belongs. Ubeboshiwe uwazi kangcono. So bezoxhumana kalula nama colleagues akhe ewatshele ukuthi hey ma colleagues shintshane ukuze nibuye eSouth Africa. uRamaphosa neANC neDA bayahlakwazi ukuhlangana benenze something nibongqongqoshe ngibona namhlanje ngungqongqoshe. So uyakwazi ukusizwa iCape Town Mafia ikunikeza imali wakhe inhlangano nibe nemali uphume ejele ube isigwili uyabona. Bayakwazi ukukusiza. So ngizonixhumanisa abayikhulume nabo beyeke lo bugebengu. He would be better off mengabe wabe kwalapha ekuhlumeliseni okunokuthi abekwe lengazi khona lutho. Noma ngeke ngithi wazoba better. Ngithi ngabe ngcono ufakwe khona. Ngoba indawo yakhe la ukuloza kwabo lapho. Wazini ngesports abantu abayiphethe kahle abakhola bedlala ibhola belalela abazali balalela lo coach bayadlala today sekuyisigebengu phela isigebengu. Haya uyibhali uma Julius uyesho njalo mali ibhantinti uyohlale njalo nje emehlweni abalandeli nama supporters ePRM with real South Africa izwe lama criminal real ungathi wena real asilidwe mhlambe shenge khona statement wake wasisho la previously uthi sasingazi ukuthi abantu ababuye ejele bazoliphatha kanje izwe bazofuna ukuthi bayihlomlise bona. Mhlambe awuke uyiclarify leyonto ukuthi nina as iPRM mhlambe makuthiwa ningaba kwipower umuntu obuye ejele oke waboshwa ngeke nimthathe njenganomuntu odeservayo ukuthi angene mhlambe ku leadership yenu. Ukuthi phela iconstitution yethi engabe iyavuma yini ePRM hayi ngeke iPRM ivumele igebengu ukuthi kodwa iconstitution yase South Africa ngabe yamvumela khona into izinto ongekuzenza ngoba bavele begijimise inkantolo ngale constitution unconstitutional ungodly bethi ayimalungelo abo. Hayi thina bandla asisho ukuthi asizukuxolela siyokuxolela vele ngoba siyesifisa ukubaxolela abasonile thina. Yes. Yizo kubukhuni. Yizo yaba kulo mthandazo yizo kubukhuni siyesifise. Kodwa ukuthi kwesinye isikhathi kubukhuni ukuthi umxolele uzuthi akakuphathi
angeke ngivumele mina abantu base South Africa bephathwe isigebengu ngoba angazi ukuthi yes uxolelwe, yes uthathwa njengawo wonke umuntu, kodwa akakwazi ukuphatha abantu ngoba wahlula abazali bakhe bemtshela. Waze wajeziswa, waboshwa, futhi uyayincoma ngokuthi wayisigebengu. Uyabona South Africa. Really nongqongqosha bafanele tshela you don't qualify. You don't qualify. Indlela owenza ngayo wayiphatha ngayo. Yes. Wayeka isikole. Wayehlulwa abazali bakho. Waze wayohlala ejele. Wadonsa. Saphela isigwebo sakho. Waxolelwa. Kodwa hayi bandla uyisibuko esingamukelekile esizukulwaneni sase South Africa. Yeah. Kodwa iGNU ke iGNU vele iGNU is ungodly yonke bonke ama satanist bonke aba iGNU ama satanist futhi sihlaze sisho sithi okwamanje sizazibona thina simile ukuthi face to face with the devil spirit, not the devil himself, because asimazi futhi siyamsaba ngoba hayi mhlambe ke wenye into asimazi but ispirit sakhe hayi bandla face to face. Yeah. Sona ke sesitshela ke nje ukuthi hayi umoya wakho hayi bandla asudingi, asisho ukuthi awuhlaseli sabantu nathi kodwa asufuni kodwa khona abawuthandayo abawusebenzisayo bawufaka ngisho ku constitution nasezikoleni nasemabandleni. In one of izinto ezasho upresident enye into eyenza ama headlines kakhulu ile yokuthi uzodeploya iSANDF endaweni njengana Cape Town la kuthagethwe khona iCape Flats indawo enjengana seJoburg. Mhlambe nithathe kanjani eziPRM lento yokuthi sekuzokhishwa amasosha nje akwazi ukuzohlala emphakathini agade izinto ezithile ngoba engafuni uqasha amaphoyisa. Angithi iRand lenza kancane akaqashi ngala maphoyisa ayibuka nje athi awuzwe uchaza ukuthi amasosha ethu are equivalent to the police azokwenza umsebenzi amaphoyisa akafuni uqasha amaphoyisa. Fanele yena eqasha amaphoyisa futhi amaphoyisa akhona engabuqeda lawa abugebengu. Engabuqeda masayifuna esebenze very close nabantu abafana noNhlanhla Mkhwanazi. Namaphoyisa ayimisela bengabuqeda lobugebengu. Bangakanani abantu base Cape Town abayigebengu akubona bonke. Yes. Abayimisele kuphela ufuna ukusebenzisa enye ibudget. Yabona the time i-social keeper ebusosheni ulenzisa umsebenzi wama civil ulikhokhela kabili. Because i-redeployment leya ulikhokhela ukuthi leyisosha uphinde ulikhokhela ukuthi lenza umsebenzi wokuphoyisa. Badla imali but abantu base South Africa ngeke bebona abantu base South Africa because abathanda ukubona. Abanye noma bebona bavotela igama nombala abavotela impilo zeingane zabo. Uzazobabona bevota. Ubona ukuthi yazi abantu abavotela ikusasa leingane zabo ukuthi bona babengasekho ingane zabo ziyophila kanjani. Bavotela ukuthi uNhlanhla Buthelezi konje hawo wakwaba imember yeANC konje wacula kakhulu konje uba uNhlanhla Buthelezi uyo wasi recruit ngisho sentshela ukuthi yazi ngani recruiter le ndaweni errong sukani. Sukani ingabe saqhubeka nalento nitshelwa yimi abafuni bathi hey uyathengisa uyathengisa ubatshela iqiniso naseqaleni usabafaka khona bebethi hayi uyilento asifuni lento uyilento wena. Mase ubuwa batshele ukuthi yabona ke lento isisilethele ukuthi manje sikwazi ukuvota sikwazi ukukhuluma sikwazi ukubona izinto siyikhuluma. Bese batshela ukuthi noma sesikwazi ukubona izinto siyikhulume lento ke manje isiyenze enye into errong. Yes. Bathi uyabadayisa kodwa kulungile vele abasho njalo bayohlala besho njalo ke ngeke beze bebona bayobona ngelinye ilanga. Kukhona namhlanje sebakhe inhlangano ababethi uNhlanhla Buthelezi akabulawa. Mangihlangana nawe yakho ukuthi singabe sayikhuluma lelo nobona ngani ukuthi ANC ifuna ukuyeka. Wabona ngani ukuthi ngithi ngani ngangintshela ngithi let's discuss nina nicula. Ngithi ngihlala emhlanganweni eniculo eLimpopo ngithi mina akusayona nithi hayi document le
ka Nechitenze asidiscuss into ka Nechitenze thina no asidiscusseni sizwe ukuthi RDP of the soul isho ukuthini ukuze si understand akabulawe inhlanhla nje intelligence yangincinza yangitshela eceleni ukuthi sesithumela umuntu ongakutsheli ukuthi kufanele ubulawe yes sesibona usabheva ngendlela efanayo ngithi ngakaze ngitshela usibani ngeke ngimusho ngoba usaphila akangitshela usibani mathi uthunyiwe ukuthi akazongitshela ukuthi ngizobulawa ngenhlanhla nje uNkulunkulu engithandile kusafanele ngiphile ngacasha yes ngibulawela nje ukuthi ngiyekile insi ungabula abantu laba abantu ungizondelela ukuthi kodwa kubhaliwe kwiform ngezansi you voluntarily join manje mangi voluntarily resigning then I must be killed hayi boss abayazi la lento abayi-ANC nalabo inkinga ukuthi abanye abantu bayofa noma sebefile bayofa nokufa sebefile bephinde befe ngoba yazini basebenzisa abanye abantu ngoba benemali ukuthi bebulala abangibulali bona ababulala omunye umuntu bayathuma liyafana nalento sasemateksini umuntu ethune business eligcwele igazi egcwele igazi labantu ngoba khanje ubulawa abantu umuntu ethi ethune imali uyithathaphi imali hey phela uMax uphethe dakisa isidayisa isizwe sihlale sidakiwe ngolesihlanu nangomsombuluko ibusiness ubulala isizwe uyadaki angisho ukuthi abantu abathanda ukuphuza abangaphuzi kodwa really are you building the nation or killing the nation nemali ebusisiwe noma nemali engabusisiwe kukwena enye into la engifisa sibheke njengoba siya kuma elections yebo there's a very huge looming interest from South Africans about the MK uma ngabe kuthiwa eSouth Africa noma in KZN in particular lento esiyibona ibuildeka yothando olungaka lweMK abantu bagcina beyivotela iphathe ama-ward amaningi eKZN ubuholi obuningi base KZN bube about iMK nina mhlawumbe mangabe nifika to a stage whereby kufanele nibambisane kokuthize neMK ukuze kulungiswe iSouth Africa do you foresee ama policies zenu or your constitutional structure imesha nezimfuno zeMK ngahlala naye etafuleni nihole ngokubambisana naye no ngeke sibambisana nanoma iphi inhlangano engakacacisi ngokuthi imiphi kuJehova kodwa kuma issues athize athinta abantu base South Africa siyobambisana yingakho thina noma singenankinga neMK party futhi sake sathi siyayivotela kulolu khetho oledlule kwakuyingenxa yokuthi yathatha 1 imbali efana neyethu ngoba thina sakhiwa ngo2015 yona yakhiwe ngoDecember 2023 ngicabanga ya 2023 thina sesivele sikhona sinembala green thina sesivele sesishile sithi umhlaba wamakhosi thina sesivele simashile neMK Military Wing Veteran Association thina sesivele sinama video akhuluma ngokuthi umkhonto wesizwe awakhiwa ngebodroom ukababa uLuthuli no Oliver Tambo no Mandela sesivele sesikushila lo ma video asikwazi ukuwa remove because sasesivele kusishile kwase kwaba khona umkhonto wesizwe ngo2023 sivele sikhona abanye ke bayidisband inhlangano zawo okwabo lokho thina sabuka kuqala ukuthi ithini ngoJehova sangayithola ukuthi iphumela obala ithini ikhuluma ngoJehova lo noma ikhuluma noJehova owadala amazulu nomhlaba noma ikhuluma ngoJehova lo esingamazi thina futhi esingakholelwa kuyena obuye ebe satanist noma ikhuluma ngalo hayi lo othi ningakhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kwami ikhuluma ngalo obuye abanye onkulunkulu
sathi hayi soyibuka nje kodwa for the purposes zokuthi kube khona istability ezweni ngezathu sokuthi sifuna amakhosi ebuye nomhlaba ubuye yize siphambana nayo kuleyo ukuthi bathi bafuna land expropriation without compensation njengezinye inhlangano ezisho njalo thina sithi asifuni leyo into nina nithi kumele kube ne compensation hayi thina sithi umhlaba must be bought at a historical value yes uma kwathiwa inkosi udingana ijikeleze ngesihlalo beyihlalo bejikeleza abaphethe umhlaba bewubuyisa umhlaba wethu uma umhlaba wathathwa ngegazi abasathe banomhlaba baboshwe imndeni yalaba angithi babe khona laba bezizukulwane salaba basiphuca umhlaba yes they were there beyimbewu yes kulaba abasiphuca umhlaba sifanele sibatshela ukuthi nina you were there nimbewu lesi sizukulwane esingabusisiwe esahlasela thina singakaze sinihlasele emazweni yenu ngakho ke lo mhlaba enikuwona owabantu abamnyama udedeleni asizokunihlumeza sizobuyisela emakhosini la okwawuvela ukhona ihluka aphi lento eshoyo shenge nento eshiwo iEFF ethi umhlaba ubuye bathi wona without compensation yes sithi no ubusathane lo ngani basinika isibuko bathatha umhlaba nathi asibanikeze isibuko sabo sithatha umhlaba bathi awukho mahluko lapho ngoba that means awukhokhi imali kushuthi uthatha ngendlela abawuthatha ngayo hayi mina ngikwazi ukwakha isibuko ngicabanga ukuthi yes bathi bona without compensation awubakho sithi isibuko icompensation when you speak of compensation sikhuluma ngomuntu ozothi mina ukuthi ngibuyise lo mhlaba uwetha 15 million or 30 million or 50 million so when you are saying ngizothatha ngendlela uthatha ngama kwakuyisibuko that means it's more or less the same thing that is said by EFF no historical value i-value owawuthenga ngayo historically kwakuyisibuko ngithi ngikunika isibuko sakho kuma kwesihlalo i-value kwakuyisihlalo ngikunika isihlalo sakho ngikubuyisela ngokwakho angikukhokheli but the owner of that land is looking for compensation angithi yes ingakho sithi with compensation but what compensation type of compensation historical if kwaku historical angithi sithi a historical market value yes mhlawumbe ubona ngoba kulonge issue igama lithi market market means business no ngiyakunderstand kakhulu ngiyayizwa futhi into esho I'm just saying into efanayo leyo ngoba okulwayo wena ukuthi umuntu angakhokhela izimali ngomhlaba angawuthenganga ngamali nonke nisho leyo nto leyo yes mangawuthenganga wavela wahlala wangisabisa hayi akahambe ngihlala naye akasatshiswa ukuthi uzoboshwa yes ehlala ubuyele emakhosini yes amakhosi bese ayawubusa yes ngendlela abantu ababeubusa ngayo yes umhlaba wabo asibheke iGPU le la kwaZulu Natal ka Thami Ntuli ike bazama ukuyinyakazisa befuna ukuthi ashenxe uThami Ntuli kusho iMK ngezizathu ezokuthi bakholela ukuthi ukhetho kwayesekuqaleni babe kade baliwinile kwaba ne-rigging eyenzeka kwarojwa amavoti thini ukuphawula kwakho ngestance abasithathile ukuzama ukuveza ivoice of no confidence against uThami Ntuli ngokwethu ba correct angithi thina simela noma yini eyiqiniso noma ngabe uba ukhuluma iqiniso sithi yes excuse me iMK party phela iyona eyathola amavoti amaningi kunezinye inhlangano yes kodwa ke zahlangana ukuthi zivimbi iMK party yes ukuthi kungabe iyona elida lohulumeni ku wrong leyo nto angithi ama satanist kodwa ke sithi that is the war of devils yes war of devils but
khona udevil oyedwa nje la abamcindezela kodwa bonke bawo devil. Yabo thina sikufihla ukuthi MK kwayona. Yes got a devil spirit in it. Uzongibuza. Ngiyabatshela mina manje bathi indaba into soyibonile ongayikhomba ukuthi lento le yama signs ka devil from the MK. Wathi yabona nje uqala ulidokho ehlelezi inyanga lezi bese ibiza amarali bese zikubiza zithi untombi eziningi akakhulume ethi umsholozi mayikhuluma untombi eziningi ethi manje uthini ngathi ke thina uthini ngathi bese ethi wozani ukusho ubaba umsholozi. That's devil's wish. The agenda. Yeah, evil spirit. Bese ethi awozani biza nabanye baba umsholozi uvela ukhathaza ethi hayi kona sizonika ivote ukuze kwehle uANC ukuze amakhosi but lo mkhonto wesizwe sizongeke sijoyina thina. Yasi join into emsabayo usathane nama activist akhe. Yabo mawusaba nje ama activist kaSathane. Ontombi eziningi okhehlelezi ukubathi asisho ukuthi lento abazenzayo okhehlelezi bakholela kulakho abayeke noma ku wrong. Kodwa into ebaluleke kuthina. Yes. Ngabe yamesaba na uJehova. Kuno Sathane nema activist akhe. Yes. Ngabe nawe uyabajoyina ube yiactivist. Lika Sathane. Bonke labo thina sibabuka kanjalo. Mhlawumbe nathi basibuka njengama activist kaNkuluNkulu. Futhi hayi kaNkuluNkulu mhlawumbe ezingilosi zikaNkuluNkulu. Siyabheda. Vele ke thina masiqala masishinto nje ngisho asatha sisamasha sithi abahamba bokufika. Kwethiwa siyabheda. Yes. Bezogibela amabhasi silanani kwakuyiPRM ngitshele nabalaleli. La eThekwini yasusa lapha eDalton Hostel. Yes. Nalabafana bahlala la emgaqweni ababe washa amatekisi indaba yokujahwa kwabantu bokufika la eThekwini. Yes. La kwazi okwaba khona amabhasi azolanda oJulius Malema bazobavikela babanika ukudla. It was PRM before ibe PRM. Isa cooperative movement. Yes. Siyiqala lento. Saye sabotha ke umuntu esiyomvotela. Then let's register iPRM as an organization. It was us. KwakuyiPRM eyamasha eCity Hall. Izotshela abahanje abantu bokufika. Bathiwa ngeke besilalela. Thina 4 times. Yes. Sihlekwa abanye today abalida lemkhankaso but siyakujabulela ngoba vele sasifisa ukuthi abantu beyibone. Yingakho mabeyilida sibabuza why nani sigxeka sekuyinini seni vocal bayathandwa ke. Kodwa inkinga yini baye bethi mabekhuluma ubabona ukuthi ba undermine even neBhayibheli bathi hayi laba ngeke ingakho bethanda into nje undermine inkolo ekuyiyona yona iyohlala ithanda ubabona sebephophula sebegijima yonke ngeke besibize thina ngeke bebize iPRM and abayibizi sobizwa yinina ngoba iqiniso nifuna ukuthi silikhulume libaba noma linoshukela sobizwa yinini. So anything which is anti-Christ nina against you. Yes, because it against thina nayo. Why ungeze kuba against nento against wena? Because against thina simele ubulungisa naye anti ubulungisa. Ma anti Christ u anti ubulungiswa. Kanti wayezokwenzana uJesu lo ngoba wayezolwa nombuso very very powerful and harsh. The Roman Empire. Very very go to your history. Yabona thina ukuthi inkinga thina we go to history. Yes. Jesus Christ when he came uNkulunkulu mayifika la uqobo lwakhe wayezolwisana nalombuso wasuhlule abantu enyameni wafika naye umuntu enyameni. Yes. Wazolwi face to face. Wazofela wazojeyisa uthi no you can die and resurrect. Then kuthi abantu oniyaphikisana nabantu abashada bewulili obodwa beshadeleni khona into engeke eBhayibhelini engagcotshiwe eBhayibhelini ezaphikisana nayo. Anything from Genesis to Revelations
into engekho laphana yeso kunye kukhona kuyagxeka okugxekwe eBhayibhelini nathi agxeka makuthiwa ningathandani nabantu abanobulili ofanayo nomuntu wesilisa njengomuntu wesifazane laphana kobaleselive nathi sisho njalo noma kuJude 7 nathi sisho njalo mhlambe Shenge lento yabantu abathandana ngobulili ofanayo ibukeka seyimukelwe kakhulu abantu abahopastor bamasonto abanye ngathi bonke sebeyasonta ngokukhuleka whereas ngokweBhayibheli nikholela ukuthi lento yokushada nokuthola ngobulili obufanayo obufanayo akumele ngabe yenzeka kodwa wefundisi emasontweni athile babukeka sebeyimukelile labantu basonto emasontweni abanye banezikhundla banikela kwenzeka konke mhlambe ake siyithathe nje sibheke ngaleloso ukuthi wena nina as iPRM niyibuka kanjani lento kusekunopastor abagcine sebeyimukela lento kodwa enikholwa ukuthi iBhayibheli alihambelani nayo kusondela lezi zinto esoyiphika sithi ikhathi zokugcina ziyeza ukuthi maze ikhathi zokugcina ziyeza uzofuna ukuthi wena ngo2050 ngo2060 kanti umhlaba billions and billions of years wabakhona yabo so uzofuna wena ukuthi manje ikhathi zokugcina nini usho ukuthi 2027 2028 2029 njengoba siku 2026 ikhathi zokugcina manje ungabuki ukuthi ikhathi zokugcina mhlawumbe kwawena uyobungekho sithi thina these are signs akwi-scripture mhlawumbe mangithi iBhayibheli abanye abazo ngi-understand kwi-scripture encwadini is there angifuni ukukhuluma kakhulu siyibuka ngokuthi nansi lento ekhona naba abaphika uKristu naba abafundisi bamanga yabo naba abantu abaningi abangafuni ukuhamba vele kule ndlela yethu ekuthiwa incane ngingazike nami noma ngikhuluma mhlawumbe vele ngiyongena yini kuyona angazi kodwa ngiyathanda ukungena kuyona kodwa khona abayinikele nje ukuthi hayi sifuna le egcwalisa Moses Mabhida yabona le ndlela engange Moses Mabhida ukuthi niyakwazi ukungena kuyona nihambe kanye kanye sithi sifuna lethi uyadlula la sifuna ukufana naye yebo siyafisa kodwa sazi ukuthi kubukhuni yabo siyafisa ukufana naye kodwa hayi ubukhuni kodwa sisho sithi hawu kodwa Nkosi yami sofana kanjani naye ukuze senze njengaye siyazi kubukhuni bandla bakwethu bazalwane kuya kubukhuni ukuthi phela simnandi sona hayi bandla simnandi simnandi hayibo akumnandi ukukholelwa kuJehova ubona abantu beyaka Max bewuphuza ubabona abantu benemali engaziyo taxman ubabona abantu beshayela imoto einzima kanje bengenayikweletu ubabona abantu beqamba amanga bevotelwe ubona ukuthi hayi uqamba amanga nesono kunabantu Shenge who tell you ukuthi ukutholakala endaweni zokuphuza njenganalo ishoyo is 100 times better than to be found in a church because esontweni ila kunama traitors khona ila kukhona abantu abanosathana ongeke uze imagine. Let me put you to a story that happened yesterday. Kunomfundisi eMlazi otholakele ukuthi uganga ngezingane zabafana esontweni uzisondeza eduze kube ngathi uyayithanda kube nganje ingane uyikhonzile esontweni ayibize kube nama Bible studies and whatsoever ekugcineni agange ngazo izingane azilala izingane zabafana lezi esikhuluma ngazo. So that makes us to when we look at these walls of church to be very confused ukuthi what to trust what not to trust ngoba kubuke ngathi kungcolo okukhulu iqiniso la lijijwe khona ngempela ilapha ya kungcono etshwaleni ngiyazi ngizofica isidakwe esizonginyathela singitshela ukuthi mina ngisinyathele singisakaze ngempama rather than in a place whereby ngithemba ukuthi konke engikuyela khona kunobulungisa whereas to say iqiniso la ngizongalifica khona.
angiyazi i-degree yomngcono ukuthi uyibona kanjani ukuthi la kungcono kunala. Mina ngisho ukuthi la emabandleni owashoyo angingeni. Ngiyangena ngoba ngiyofisa ukuthi ngibachazele ngaloko engifisa ukubachazela khona okunobuNkulunkulu. Noma nami ngumuntu njengabo bonke. Angisho futhi ukuthi angingeni keindaweni la abantu bephuza khona. Futhi ngeke ungifice ngihlezi. Ngihamba nomuntu ophuzayo kodwa ngiyiphuzela idrink ngoba phela mina ngiphuza. Ngeke ngathi ukuzama kwangehlula. Yes. Yabo kwangehlula kwangisiza futhi uJehova. Kwangingazama bandla ngahluleka. So angifuni ukwazi ukuthi i-degree yobungcono kumina kuyafana usho izinto ezifanayo manje le ingcono kodwa kunale kodwa izinto ezifanayo ukuthi how do you believe in a place ongakholeli ukuthi i right uya kanjani esontweni ubudoubt ukuthi lindawo e right ngoba correct ngoba correct ukuthi thina siyi PRM this who we are asamsana nokuthi hayi ukuthi ngisuke ngiyokholwa ngisuke ngoba correct because umsebenzi we-PRM ukuthi ibafuna laba abanye abakhona la abangazi abazothi hawu manje PRM anisichazeleni kiphi lokho zabe sesithinta abayifundisa sibathembile into ethizi kuphi uma singayitholi or noma sithi saba siyapheqa asiyitholi sibuze ukuthi nokuthi bese sitholi ansithi hayi sesitholileke nathi kwabantu abakholwa njengoba nathi sicabanga ukuthi siyakholwa sebesitshelile answer asicabanga thina nabantu ukuthi bengazenzi sithi kodwa azibusisiwe ngoba bayazenza kodwa sixabene phela nabo sisaxabanelana lezi uyekhona uzoxabana nabo umnikazi wayo yonke into ziyazinsuku zokugcina lo owadala isihlahla lesi iscientist noma ngabe yipi engakwazi leyo wadala umhlabathi lo othi wejobe ume kuphi umhlaba unobude bawo nobubanzi ba loyo ama scientists angakwazi ukusitshela lethi urand ucicile njengeqanda because abawazi baphikisana bodwa so asisho ukuthi ku right esontweni elinjalo ku wrong esontweni elinjalo konke kubi kuyafana kodwa i-degree yobubi asikwazi ukuyibeka yabo asikwazi ukuyibeka ukuthi hayi lo kungcono ukuya endaweni enotshwala la kudakiswa khona imphakathi abantu bakaJehova kunokuya esontweni la okukhohliswa khona abantu bakaJehova kusodumaza abantu bakaJehova kudlalwe ngezingane zize igcine sezingananembeza ngithi unembezula awukho la sigcina ngasana conscience ya mhlambe shenge sesidlula kuleyo ku-ANC recently sibone ngathi umongameli uRamaphosa intambo uziphushela kakhulu ku brother in law wakhe okuPetrus Motsepe mhlamba usithathe usibeke ukuthi nina as a PRM nina i-confidence ukuthi mhlambe uPetrus Motsepe angaba i-president right for this country. Hayi umuntu oyenzi nje asisaboni thina ukuthi kufanele ebe president way but abantu abazovota thina singesivotela leyo into uPetrus Motsepe noma ngabe unemali engakanani noma ngabe unani ubrother in law kabani mayiqhamuka ku-ANC engamvumeli antichrist nje kuthini ungavuma ukuthi uJesu uyinkosi noma ngathini yes ngithi uJesu uyashua amashi yakhe uyinkosi uzokuthola ka-ANC sokuthola kwi-DA sokuthola kwi-EFF sokuthola kwi-IFP sokuthola kobani angiyazi SADP kahle ukuthi iyangicashela mangithi ngiyayibheka SADP ithini SADP ithini SADP ithini ngomhlaba kaJehova asibeka kuona thina njengabantu abamnyama so iyangicashela ngivele ngibe ngayinaki ngoba yasuka yathi ngelinye ilanga kulungile as long as umbungu uyawazi umbungu
Yes. As long as umbungu ungakaqedi u30 days 24 days usengakhishwa ungahushulwa Yes. ungabulawa lo mbungu ophethe umphefumulo kaJehova manje bathini labo thina sazi ukuthi even a second uNkulunkulu mase phefumulile kuleso spermatozoids esephefumulile kusona akwazi ukusithinta never because usuku usebenzela izingelosi zikaSathane ulokhunja unama angels akhe recently uGwede Mantashe usanda ukukhipha i-statement esithi intsha yaseSouth Africa yavilapha ukuyofuna imisebenzi. What is your view as a PRM leader? Hawu bandla ubhuti uGwede uhlale ikhulu yabona uyabona mama ungabusisekile ungafuni futhi ukuthi uxolelwe. Yes. Uyokhuluma njengoGwede Mantashe uthi abantu bavilapha kimiphi imisebenzi ekhona bavilapha ukwenzani ukufesa lokho sekuthiwa abakwenza ngama computer ufuna ukubabona behle benyuka but kuthiwa abakwenze endlini ngama computer beapply endlini online uvilapha kanje ubabone ngani how did you measure as uGwede Mantashe ukuze ubone ukuthi yazini laba bantu sebemsebenzele umoya omubi ngalendlela nengelosi kamoya omubi ngalendlela ukuthi abasayibona ukuthi bashintsha ukuthi ingani sathi online yonke into isi online and abantu abanayo imali yokugibela. Yes. Uma kuukuthi kuthiwa bayofesa abanayo because abasebenzi nabazali baba abasebenzi abanayo imali yokubanika. So uzoba ukuthi wenhlangano yokhokho bethu madoda yaze yaqalekiswa ngoba phela yakhiwa ngethemba lokuthi izoletha ubulungiswa futhi nababesho njalo abangasekho nabo sebayiflathela abasayiceleli futhi mhlambe laba bayingelosi noma abakuvuma abasakwazana nokuhlangana bekhuleke uma ngabe khona into enjalo ukuthi angazi khona into la abahlangana khona bekhuleke becele bethawu baba moyo oyingcwele ehla. Ucabanga ukuthi sekukuphela kweANC lokho manje ngendlela kwenzeka ngayo? Angithi thina fanele sikholwe kakhulu uJehova sibone ukuthi kanti into embi engamfuni uNkulunkulu iyaphela. Ukuphela kweANC yakhe wethina siyifasile za rusty crew kodwa uNkulunkulu is rewinding it back. Yayihlehlisa manje yayiqeda angithi sasithi akakho waze wathi omunye umholi wayo kuyoze kube uJesu iphela uthi uNkulunkulu mayisediniwe nje utshengisa thina yabona abantu abaningi fanele bavuleka amehlo uthi hey yabo ulaka leNkulunkulu wena manje ulindele ukubona ulaka njengoba lizoduma izulu kubhidlika imiza mawubona ulaka leNkulunkulu ubona ngezenzo nantu ulaka leNkulunkulu nantu ulaka leNkulunkulu sekunetha yes ubonakala kube khona ikhukhula nantu ulaka leNkulunkulu akakuthanda ukuthi nayi ANC ayithenjiwe yafelwa abazali bethu nehlobo zethu nabantu esasibazi nantu lakala la iphela nalo lakala nayi DA icathi izophatha iqamba manga ngeke iphathe abelungu bancane kabi namba abantu bejika bethi basupport iDA kodwa still kwabona bayaxoshwa bayayeka omayimano ngababala bonke abayiDA kunenhlangano futhi ekuyaqhamuka abantu baba neinterest kuyona iVF Plus. Kunabantu abaningi abake baveza imbono yabo la ku social media ukuthi hayi engase kuyisikhathi sokuthi sivotele back amabhuni iVF Plus being the one that is topping enhlanganweni yama-Afrikaners sino Paula kwakho? Hayi ngakubuka nje lo kweFreedom Front Plus bathi lo oxhaphaza iziboshwa lapha ejele sengabusa ngabo yathi umxhaphazo ongaka umuntu okwathi kudebatewa naye indaba yomhlaba ngesikhathi seregime kaBaba uMsholozi wathi kuzosusa udlame ukuthi umhlaba ubuyele emakhosini ubuyele abantu abamnyama then uzophatha izwe forward otshengisa ukuthi akasithandi kumanje akafuna ukwakha ama cooperatives ukuthi kube yiwo asupply ukudla kweziboshwa uncamela ukuthi kube iziboshwa eziphekelayo ngoba uyazi ukuthi ama cooperative azovelela ekuphekeni kuzoba abantu abamnyama bathi abantu akabusi uvela ukuthi yazini
ukuthi ke sahlaselwa ke amademoni nokucabanga kwethu ku demonic yabo so bese kuba khona abanje ngathi bethi uNkulunkulu sisize usivikele kulama demoni sicabange kangcono bese siyakhanyisela kuthiwa uyamkhumbula sibonise ukuthi uyamkhumbula uthini uyamba uthi wenzani. Helen Zille ufuna ukurana as imayor yase Johannesburg thina ukuphawula kwakho sisivala akasafuni manje ukuba seCape Town uMantontana Nendisho usefuna ukuba manje seJohannesburg uundermine iDA yakhe eseJohannesburg ufuna ukusuka eCape Town akade eyimayor eseCape Town usefuna ukuzoba imayor eseJohannesburg okusho ukuthi abalandeli bakhe namamelunga akhe aseJohannesburg awayilutho awayilutho yabo njengoba ngihlala la eThekwini ake ngithi ke ngiyakhankasa ke mhlawumbe ngihlala la eThekwini ngizi president wePRM noma ileader yePRM ngizosuka la eThekwini ngithi hayi ngiyokhankasa kaNongoma ngiandamana abantu bakaNongoma obvious abamembers zePRM kushuthi abekho abanye abantu bakaNongoma real abangayimeli iPRM so abantu fanele beyibuke leyo nto kodwa ke ukubona abantu yabo the day wavuma uJehova wavuma uJesu Kristu wavuma inkolo uvela uqaqeke nje la uvela uqaqeke la vele but uthola uthi na iPRM makubuzwe ezinye inhlangano asibuze kuthiwa lithini uvule iPRM ngoba yini singcosana njengabantwana bakaIsrael hayi bakaIsrael laba abantwana bakaIsrael sohlale singcosana uJesu kodwa ufikela kuthina ngospirit sakhe ulethe spirit sakhe singcoswana sibaningi njengabasadusi nabafarisi kwaba umongameli weMK upresident uJacob Zuma kunenkulumo ake wayikhipha kungasikudala kangako lathi hayi cha ayixabene nabantu bokufika nalabe kuukuthi bahambile kungafanele bangabuya ngoba bekusahlelwi kahle thina uvo lwakho abahambile kungafanele uyanjiswa baba kungafanele asa mhlambi pressure from South Africans lena angithi lezi zinto esizishoyo ukuthi even kwa MK party kukhona izinto ezicishe ifana nezethu nayo ugogo omncane umehluko ukuthi bayibiza ke MK party uyazisho kwayena ethi ngisayensi ubaba omncane uCyril Ramaphosa ubaba omkhulu angisho ngokweminyaka yes ngoba upresident weANC lo president weMK party lento into eyodwa yes ihluke ukuthi abanye bagqoke imbale yellow abanye bayifihle ngembala ecishe ifana nePRM egreen umbala awusho lutho negama lisho lutho icontent into ephakathi yini yiloko yabona asixabene thina nama-Africans yes ama-Africans kodwa sixabene nokuthi kungabukelwa phansi izwe lethu thina sibe singawabukeli phansi amazwe abo uma ethi ababuye ngizwile nje omunye wabo ethi abahambe bayothatha ama-ID bephinde bebuye bengene ngemvume abahambe bebuye ngemvume i-infrastructure sinayo izoba real ikwazi ukuba matha amanzi esiwaphuzayo ugesi esinawo izo real izokwazi ukuba matha ikole obvious bazokhipha ingane zethu ezikoleni nje bakwenziwa ku March and March no Operation Dudula bemasha sithi santshele masha khulumani na ngoba ngithanda ukubuka thina sithanda ukubuka sesifuna imithetho ngoba siyazi ukuthi uyogcina ngokumasha manje yes eqaleni kwakupossible ukubakhipha njoba basebehamba abasekufika namabhasi bazivimba abanye yes sayeka yabo manje like ufuna unontanda ukubuka ngoba ngeke kusaba lula until kube khona umthetho ozobakhipha ngenkani thina sasibakhipha eqaleni bese abancane yes wo 2015 yabo manje baningi abanye banama ID benziwe yibona lapha akusekho kushuthi lula ukubakhipha njengamanje akuselula as long as ugovernment is not committing itself akuselula eqaleni kwakulula ukuthi behambe besasatshiswa yithina simbalwa nje nalabafana yes abanye baboshwa sasibambele emndenini yabo sabacelela bakhishwa kanje bashawa abanye bahuzuka nani na
manje kusele uhulumeni wabo wabalethela amabhasi uhulumeni walawo masipala bakha amatende babahlalisa khona sibonga ukuthi it's possible babavimba sebethi asithandi sithi hayi uthi asinthandi ningene ngongekho emthethweni nisiphuca imisebenzi ekufanele ngabe thina yenziwa yithina asaqashwa nesekupreferwa nina ama tech shop yonke lapha mawusuke ngasemathuneni lapha na ku West Street ngizobiza amagama amadala yonke leyo ndawo banamabhizinisi abantu bakithi abekho abantu bakithi makuthiwa abenza amabhizinisi bacabanga ngotshwala ibhizinisi bacabanga ngotshwala laba bacabanga elinye ibhizinisi ama-salon thina wawungavunyelwe ukwenza isalon kukhona enye isalon eceleni bona bavunyelwa ukwenza isalon eceleni kwenye isalon amasulumane lawa esiwathanda kakhulu yiyo abalethela ukudla engasiletheli ngani thina kubona ukuthi abasithandi nabelungu bengasiza ingane mabethi siyalingana umhlaba silingana economically abasisize phela nathi sakha amabhizinisi sesivala ngicela ukuthi qaphu naku ukhetho likhona ngalonyaka as iPRM nithini ebantwini sesikhona sohlala sikhona ke hayi ku local government aso hlala sikhona revolution from below sisho njalo revolution ikuthini ila emazingeni aphansi iyoqala la emazingeni aphansi emasebe yebo ikuze isuse konke lokho ngaphezulu okubi siyoqala la emhlabathini kaJehova sinyuke nako sikhiphe egcina ngasenanyawo sizobe sikhona siyakhankasa ukuthi zoshwashela abantu kaJehova basemazolweni asibonakala masikhankasa vele ngoba sina imali futhi azifuni imali engcolile angithi bakhona bathi bazosipha imali bathi asishintshe uclose 10 khona uclose 10 wefile yethu weflyer yethu uclose 10 sawubeka ngamasiboma abo number 10 ngoba kunemiyalelo elishumi sathi iyohlala unumber 10 sawubeka ngamasiboma amaphoyinzi ethu ebe u12 ngoba kwakhona abalandeli abalishumi nambili baka Christ ingakho izinto azeqi ku12 noma ngabe ayikiphi flyer yangonandi uyofica zo12 noma ngaya kuphi uyofica unumber 10 ukhuluma ngento eyodwa ese miyaleleni elishumi sithi abantu bengasikhohlwa uma bethanda uJehova kodwa futhi banelungelo lokuthi bevotela noma iphi inhlangano esi mabe kwenza sithi isikhala sibe siqhubeka sithi bathethelela bakwazi abakwenzayo ngoba sesakufunda ukuthi kukhona lokho sithi akabathethelela bakwazi bandla shame bayophinde bebona nangelinye ilanga yebo thiwa bathethelele abakwazi abakwenza that was Nhlanhla Buthelezi who's the president of the PRM umholi we-PRM. This is Durban Network. I am your host uSabelo umfokandabase la eThekwini kwalika banana la sikhona esivala njalo ke uhlelo lwethu le Durban Network sithi abakubabona nanza wethu baphinde babona danko Hammer